Ngicela ukubengelela ngoba ngothobani sangoma esipulwanye ezinye esipulwa amathambo bathi khona sandla sensembu sigwebo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda. Unombuzo engizowuphendula la. Ngibuzwe wona ukuthi sikhona nesigubhu esidonsayo amathwasa. Lo mbuzo sekaningi ngibuzwa wona nguziba. Yebo sikhona isigubhu esidonsa amathwasa. Nawe nje ungaba naso ungasona isangoma ungasinyanga uhamba uyosithenga sikudonsele nje amathwasa kufika abantu bethi bazothwasa kuwe. Lento le kufana nokuthi uyothenga ilicense ungakwazi ukudrive. Mawusunayo ilicense mase kuthiwa kumele ufundise umuntu ukudrive. Uzomfundisana ungakwazi ukudrive. Sengisho ukuthi nalabo abanezigubhu amathwasa ungadonsa futhi nalabo bantu laba basuke bedonseka abantu abasuke nje benamafufunyana. Uma unedlozi la ngempela angeke sikudonse leso sigubhu. Uma unedlozi nje la ngempela nje ithonga unethonga la ngempela okufanele ukuthi ulapha abantu ithonga elizosebenza abantu ithonga elizophilisa abantu ngeke leso sigubhu size sikudonsa. Laba esuke bedonswa yile igubhu yilabo vele abanamafufunyana abanezizwe labo ozothola ukuthi umuntu uzoyibona enedlozi elikhulu yabo. Futhi kufana noma mawunedlozi idlozi la ngempela uthi mawuhlola akuvela vele ukuthi wena ufanele uthwasa ngesimo sokuthi ledlozi liyayifihla ngoba lisafuna ukukusebenzisa wena. Liyazi ukuthi uzoloywa, liyazi ukuthi wena uzothakathwa, liyazi ukuthi lizovalwa kuwe, yikho liyifihla kuwe. Yabo. Yikho ke ngithi ke isigubhu sikhona. Ngiyakusengichazile ukuthi sisuke lidonsa idlozi elinjani. Yabo. Yilabo abanezipoliyane ethola ukuthi umuntu uyahayiza bamfakile izipoliyane uyafika uyayiqulekisa ziyakhuluma izipoliyane zithi akathwase kanti khuluma lezipoliyane zale igubhu zabo laba lezizwe zabo seziyakhuluma ke nawe uyabona ukuthi hayi kushuthi ingane yethu ufanele ithwase. Yabo. Umuntu mayezokuthwasisa ngokweqiniso u20,000 imkhulu. Umuntu mayezokuthwasisa ngethonga. Umuntu mayezokuthwasisa nje uyabona laba ababiza imali ezinkulu angisho ukuthi ngiyabakalela nabanye. Sengisho ukuthi khona laba ababiza imali ezinkulu lo muntu usuke ebona ukuthi ubamba ilotho. Yabo. Kanti umuntu mayezokuthwasisa usuke ekuthwasisela ukuthi ngelinye ilanga nawe uyomsiza ukhipha inkomo yedlozi. Mawusukhiphile inkomo yedlozi nawe uhamba uyosebenza mawusu right umese uyambonga ngendlela ombonga ngayo. Kuke kwenziwe njalo kwakwenziwa njalo. Hayi uthi uyangena nje phesheni ethi umuntu ufuna ucash wakhe yena ufuna ukuthi nihlangane nihlukane. Lo muntu ubobona ukuthi hayi lento yakhe le uze ngebhizinisi. Umuntu oze ngokulapha uyakunikeza isikhathi. Ngikhuluma la ngabantu abathwasayo. Uyakunikeza ukuthi hayi hamba usebenza lisebenza idlozi ubone nawe kodwa inkomo yedlozi usuyikhiphile eyakho uzobonga mawusuthanda. Yabo. Yikho ke ngithi ke sikhona isigubhu esidonsayo amathwasa. Kuyinkinga ke masidonsa ithwasa nawe udonseke kanti leyo mali yokugcina leyo phila ngayo isizodlwa leyo muntu iphele ujike uphume uhlale kungenzeki lutho kanti yini udonswe isigubhu wena. Yabo. Uzolaphani wena? Omunye ethi mayiphuma bemnikeza isigubhu naye idonsa abanye. Yabo kube nje iprocess yabo. Ethwasa umuntu uthi mayeqeda umuntu amenzele isigubhu ethi isigubhu sokudonsela amathwasa okudonsela abantu kanti ubuthwasalani kanti ubuthwaselani mawusazothatha izinto zokuthi udonsa abantu zokuthi udonse ini amathwasa kanti ubuthwasani wena noma niqhubha ibhizinisi besho phela abantu mase sekunebhizinisi la. Yabo. Yikho ke ngithi ke umbuzo lo kade ngikuphendula ukuthi isigubhu samathwasa sikhona sidonsa abantu abanjani sidonsa kanjani sihambe sisebenza kanjani. Yabo. Mawuyiki nje khona nje ohleli nje ekuthwaseni uthwele kanzima akazi ukuthi uzokwenza njani. Yini udonsiwe isigubhu. Mawudonswe idlozi idlozi likuthumile awubi nankinga yokuphuma ephehlweni.
awube nankinga yemali ephehlweni ngoba le thongo liyakunikeza izinto, liyakulethela abantu abazokukhipha. Kanti mawudonswe izigubhu uyogcina uphume ngezikweletu, uyogcina uphume mahala la. Naye ngasafuna ukuthi uphume usuyisigqila sakho ususebenza. Thokoza uMango Thobani.